Undilethe ngifuna manje ingane sengibona nje ngifuna nje hayi atifile le Hayi Jong, hlala Jong. ashilo nje Khamba kanjani Jong? khamba kahle Siyamncema Jong. hayi ngincane ngabe Ya Joy. ifone ingifele bese Inkinga yeni Jong, nasheshe najaha Jong. Thina singaphathi lutho sibadala. Nabika ngisho. Bese ngihamba nasehlathini phela. Ngibuye uzingela mina. hayi ngiyabona kabi yami hayi ngiyabona Apha nomhlaba Jong. Kakhulu enyaweni. hayi Phalo. ngathi inika ile Hayibo, funa ngala. sangazazi athi moshe nje endaweni lo Simbiza bo. Yeah. Ayibuthi mana la ngimbiza. ngombiza Hey, wejong, oza nga. Bakunanga. uyinika wena Angisinika mina. what's the screw Stro. Ansazi imali iningi. uyibhinqa kabi yami Yeah, Machita. chef What are you doing now? Yeah, niggas. uyibhinqa What are wena you doing now? Wenzani lo Jong? Wenzani lo Jong ufuna uhlalo? Jong, mina ngiziphe kwakhe. Pheke kwakhe. Mina ngeke. Hello, Machita. Oh, attend, Machita.